singabafundisi abawu7 esithunywe inkosi enkulu unyazi lwezulu uNkulunkulu wonkulunkulu uNkulunkulu ongempela abanye bengabokudlala usithuma ukuthi asizotshena bonke abasekuhleni abalandeli bonke abasekuhleni ukuthi abayibambe phansi ku lockdown njengoba si ku lockdown asihlale khona singashintshi thina ngoba sihlonipha uhulumeni ngoba onke amathempeli esinawo alikho elingaphansi kuka100 onke amathempeli esinawo asukela ku8 ayiphezulu aye ku2000 manje ke mangabe ethi baba asisontweni ngeke kulunge ngoba kuzobe kuphuka umthetho kaHulumeni kanti baba uhulumeni umhlonipha kakhulu ngakho ke ubaba uthi asizosho kulomsakazo sithunywe ubaba kulomsakazo lo sizosho sithena bonke abalaleli bawo ukuthi cha unyazi usayibambile ibambeni khona lapho mhlale nithandaze nithoze bonyazi unyazi likhona lapha endlini yakho unyazi likhona kunoma yiphi indawo lapho khona nje unyazi likhona mawulubiza losabela lukusize lilungise inkinga yakho alisiyo uNkulunkulu wanyana nje lo uNkulunkulu wonkulunkulu ningi imisebenzi yalo esingayibala ibe khona njengoba silapha nje uyilona libone eqadi fanele sithele ngihamba nomfundisi uChozi ngihamba nomfundisi uKhumalo waseMatateni ngihamba nomfundisi uMavuso waseEbelo nakuyo yonke impumalanga leya ngihamba nomfundisi uNqumalo waphansi kwaMhlabe yalingana ngaseJozini lapha eLungisani ngihamba nomfundisi uMathwenja weNanda namaphethelo ngihamba noMadondo waseMqheku nala eNdwethe ophethe khona abafundisi abengihamba nabo lapha abakhona la so7 sisonke bese kuba yimi ke hayi mina ngingqwele nawe uyangazi